Bayizingu. Ngiyayiqhenya ngawe. Ekukhuleni kwami kumele ngiyitshele mina ukuthi umuntu wesifazana akabalekile. Mhlamba kukhona oyedwa umuntu omqondayo. Umuntu ozoqonda amaphuphami. Nkosazana, ibhizinisi akuyona into engaphatha abantu besifazane. Ngaphandle nje kwalokho ubani kodwa ozokukhulumela. Ngizoyenza. Ngumnyeni wakho uDr. Akash. Mithi, amadoda awafanele inyembezi zesifazane. Wena bheka ibhizinisi, mina ngizobheka konke okunye. Kodwa umyeni wami washintsha impilo yami ngothando lwakhe. Mina nje bengihlezi ngifuna ukuzenzela into ehlukile. Mina bengihlezi nje nginamaphupho amakhulu. uDr. Akash Malhotra, udokotela omkhulu owaziwayo emhlabeni. Ngebusiso zakhe, wonke amaphupho ami azofezeka. Mnumzane i-report. Umsebenzi omuhle na. Awudokotela Akash. Uma ngabe ngempela umsolwa, pho yini lo usuyenzile? Le yenza ukuthi kuze kufike mina la. Indaba ebukakala njengeyiphelele emehleni abo empireni isuke zona zingaphelele. Bukela uhambo luqala ngomhla ka 5 kuJanuwari kusihlwa makugamanxa ihora lesishiyagalombili kuStarkhanya kuphela.